ukugqoza kwezidingongqangi uholele ekutheni abantu banikele kumvikeli womphakathi. Ihhovisi lakhe linxusa usomlomo esishayamathetho sase-Free State kanti ubuholi baso kubathathela izinyathelo ezinqala ukusetshenziswa ngendlela engafanele kwezinsiza zikahulumeni. Lithi ukubuka izimbiko yalo kuukusaphaza imali yabakhokhi intela kunokuthi kubhekwane nezikhalo esiphakamisayo. Futhi ke lokhu kuyefana njengoba isiphakamiso zalo esiphoselwe inselele enkantolo zigcine zichitshiyeliwe. It's no use for us as constitutional institution and them as constitutional institutions to take each other to court. And hence DPP is even saying, let people have that conscience, because if you are reviewing that report, you are not, winning or in a way against the public protector. We are going to try and make sure that as we are given the mandate to provide oversight over the executive, how best can we improve, how best can we make sure that we tighten that oversight function that is given to us by the Constitution. Owengamele zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu eFree State umxolisi Dukwane uthi kudingeka ubuholo obuqotho ezingeni lohulumeni bezindawo. Our role does not end only with us dealing with issues that come, but it's actually more to serve in whatever way we can. Even when you think that the report by the public protector did not come the way you expected. Umvikeli womphakathi unxusa iziphathimandla uthi zibike ihhovisi lakhe uma zisola inkohlakalo nokungaphathi ngendlela eminyangweni yazo.